Ngibingelele mbukele indaba Anc.Kusizwe osundela uThabani Maphumulo akasibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Sekuntwela Ezansi Ngenkomfa kaKhongolose weshamthetho usize Esabakhubazekile OGWINI wezokuhlunyeleliswa kwesimilo welula isandla emzinyathi. Sikwamukele mbukele indaba Anc.Kusizwe. Inhlangano ebusayo ANC kulesifundazwe isiveza ukuthi alinganiselwe kumaphesenti angama-50 amagatsha asekwazile ukubamba imihlangano yokuphakamisa amagama abantu abafuna bangenele izikhundla zobuholi obusha kubesifundazwe kanye nezithunya. Lokhu kuvele ngesikhathi kunesithangamisa bezindaba ebesibanjelwe emahhovisi alenhlangano eThekwini emva komhlangano obuholi balenhlangano obudingida kabanzi ngamalungiselelo enkomfa ezoba ngenyanga ezayo. Unobhala we-ANC kwisifundazwe iKwaZulu-Natal umnumzane Ntuli uthi njengobuholi bacabanga ukuthi bekwenze konke ngamalungiselelo ukuthi kubanjwe inkomfa yokukhetha ubuholi besifundazwe ngenyanga ezayo. Ubuholi besifundazwe buyishaya isifuba ngenqubekela phambili eseyenzekile ukwakha ubumbano embuthweni wesizwe wesifundazwe saKwaZulu-Natal uma siqhathanisa lesikhathi esikusona namhlanje nesikhathi esasikusona eminyakeni emine edlule 4 years ago uma ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal bulungiselela ingqungquthela eyayihleli ngoJulayi ngonyaka ka-2018 sisesimweni esingcono kakhulu manje ngendlela yokwakheka kombutho wesizwe. Izifunda zonke eziyishumi ze-ANC zinobuholi obukhethiwe noma zikhona inkinga ezikhona kodwa ayifani nenkinga esasibhekene nazo ngo-2018 la saya khona kwi-provincial conference kukhona amanye ama-regions noma izifunda wengakwazanga ukuthi baye kwawo ama-conferences. Uthi umhlangano kamuva babe nawo ubuholi besifundazwe badingide ngazo zonke izinto ezithinta amalungiselelo nakholelwa ukuthi nakanjani ngomhla ka-15 kuya ku-17 izobe siyahlala. Namanje ke njengoba sekule ngqungquthela siyayiqhenya kakhulu ngomsebenzi esiwenzile futhi siyabona ukuthi uzoba nawo umphumela omuhle ukuya phambili njengoba silungiselela ingqungquthela kazwelonke umbutho wesizwe njengoba futhi sobe sisebenzisa konke esikwenzayo njengamanje ukuthi sihlele ifoundation yokulungiselela ukhetho luka 2024 ekufanele siqinisekise ukuthi iANC iyaphinda iyaqhubeka nokubusa esifundazweni saKwaZulu-Natal kanye nezwe lonke laseNingizimu Afrika. Ntuli uthoba jabulisa kakhulu ukuthi amagatsha angama-50 ngokwamaphesenti asekwazile ukubamba imihlangano yokukhetha abantu abazoba yizithunya kanjalo nokuphakamisa amagama abantu abakholwa ukuthi bengahola sona lesi sifundazwe. Ubuholi besifundazwe unikeze umsebenzi ikomiti elisebenza nsuku zonke silibizwa ngokuthi Provincial Working Committee ukuthi ake libheke kabanzi ukuthi iziphi ezinye izinto ekufuna zenziwe ngaluphi uhlobo uqinisekisa ukuthi iminyango yahlukahlukene kahulumeni wesifundazwe nomasipala abangaphansi koholo lombutho wesizwe African National Congress benza konke okusemandleni okufanele bakwenze ukusebenzisa isabelo mali abanikwe sona ukuqinisekisa ukuthi impilo zabantu bakithi ziba ngconywana kunaloko ebezikona izolo noma eminyakeni edlule esisuka kuyona. Kanti okusagqame kakhulu kwamanje ngale nkomfa kusagqama umbango wesikhundla sikasihlalo njengoba kuvela igama likaNomsadube Ncube ongungqongqoshe wezezimali kanjalo nekamnumzane uSihle Zikalala okuyena sihlalo okhona kade kuphinde livele negama likaSandile Zungu owaziwa ngokuba isikhulu sebhola kuMaZulu FC. Nguteboho Sibisi eThekwini. Usomlomo weshamthetho iKwaZulu-Natal uNontembeko Boys uhambele ikhaya labantwana abakhubazekile OGWINI oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal ikhaya lethu Home of Love ngenhloso yokuzolekelela ngesigwedlo samanzi. Lokhu kwenza njengengxenye yokubuyisela kwakhe emphakathini ngokomyalelo weshamthetho ukulandela ukuba leli khaya belivakashelwe laqokwa emuva kokuhambela kweshamthetho ngenkathi sizohlola ukuphatha kwaso. Iphendulekile imithandazo esikhungweni esinakekela abantwana abakhubazekile ikhaya lethu Home and Love and Care njengoba usomlomo weshamthetho KwaZulu-Natal ephendulile esikhalazweni sabo sokuswela amanzi njengoba kwisidingo sansuku zonke. Usomlomo weshamthetho KwaZulu-Natal uNontembeko Boys unikele kulesi sikhungo isigwedlo samanzi ukuze bangaphelelwa amanzi ngesikhathi abawudinga ngaso.
So we decided that as part of the social responsibility, Anc.Kusizwe ukwenza ukuthi lamatango wabonayo abanawo lana siwengeze ngokwenza nane borehole ukuze uma kunesikhathi sokuthi amanzi awekho ungathola ukuthi kunokuhlupheka kakhulukazi kwi-caregivers in trying to ensure that the residents, which are the young people that are here, zikwazi ukuba healthy futhi zikwazi ukuqhubeka nempilo uninterrupted. So ke sibonile ukuthi namuhla asilethe le borehole with the filter system nezinto ezincane ke zokuncedisa ukuklina ngaphakathi we-home, especially because it is youth month. Usomlomo wesishayamthetho KwaZulu-Natal uphose inselelo kubantu abasha njengoba sekuphothulwa inyango yabo ukuba sesishayile isikhathi sabo sokuhola leli lizwe. Bantu abasha, you are no longer inkokheli zakusasa. Isikhathi senu simanje. Thina esibadala kumele sazi ukuthi kunayo le leya yobukhokheli eyinina. Yakhani isizwe esingahlukahlukanisi, non-discriminative. I-ability, ne-disability, ne-sexuality, ne-race, ne-gender must not be part of the future that you're going to build. Change futhi i-trajectory ye-development yase South Africa. I keep on saying when I speak to the young people, the high rates of unemployment and violent crimes that we see, especially violent crimes that would target the people with disabilities and also the LGBTQIA+. They must be prevented because most of the time they are perpetrated by those who are young. It must end. Inkosi yesizwe sakwaNzimakwe inxusiwe nabanye abantu abangawazi ukuba balekelele baphose esivivaneni njengoba lesakhiwo siswela okuningi ukuze sikwazi ukubhekelela abantu abangaphansi kwaso. So wesibili manje mase kufika usomlomo ezozipha ngakho ke kona akwanele ngoba usuku nosuku izingane zinezidingo zazo ezifaneleyo ukuba ziyadla, ziyagezwa, ziyavuka, zifuna ukugqokiswa kahle nazo zibe njengabantu abaphilayo. Ke ngaleyo ndlela siyafisa ukuthi nabanye amanye ama-department afika zophosa ngoba akwanele njengamanje futhi kuyohlala kudingeka ukudla kwezingane ezikhubazekile. Ezindabeni ze-1KZNTV kubuya uNkosi khona Shezi OGWINI. Ibamba likakhomishana wamajele kuzwelonke uMakhothi Thobagale uthi bamngomumo ukubamba iqhaza ngokunikela ngamakhono eziboshwe ezisemajele abo ukuletha usizo lwahlukahlukene emphakathini eyakhahlanyezwa izikhukhulo olufana nokuthungela abafundi emfaniswane esikole, ukwakha imizi, ukunikela ngokudla okutshalwa yizo lezi iboshwa nokunye okuningi. uThobagale usho kanje ngesikhathi ihambela izindawo ezahlukahlukene endaweni yaseMzinyathi eThekwini nalapho beqhuba khona umkhankaso okunikela elela izisulu zezikhukhula. Iboshwa egcinwe emajele ehlukahlukene kanye nabasebenzi bomnyango wezokuhlunyeleliswa kwemilo kuleli baphonse esivivaneni ukulekelela labo abakhahlanyezwa izikhukhula ngesikhathi ihlasela isifundazwe KwaZulu-Natal. Loyo olibamba likakhomishana wamajele kuleli uyifikele mathupha endaweni yaseMzinyathi ngenhloso yokudlulisela usizo kubakhahlamezeka. Ekhuluma neziko leindaba uveze ukuthi iboshwa zimatasa nokuthungela izingane ezamukelwa yimpahla ikakhulukazi ke umfaniswano wesikole kanye ke nemikhiqizo yahlukahlukene ekhiqizwa yibo laba abaqhunywe emajele. Ukhona okuqhamuka khona emajele okuphuma ezandleni zalabo esinabo ngaphakathi emajele njengoba sila asicedanga bakhona bakuma workshop babhizi bayathunga ama uniform for abantwana besikolo masibheka la kunama vegetables kunenyama konke lokho kuphuma kuma farm kusebenza ke iboshwa lezi esinazo lapha ngoba siyabafundisa ukuthi mabaphuma ejele bazi ukuthi basiphilise ngaphandle kwaloko mabaphuma ejele bazi ukuthi bafake isandla ekuphuhliseni umphakathi. Siyakwazi ukusiza futhi nokwakha mhlambe imizi ebhidlikile as a result of ikhukhula. Kodwa ke into esibheka kakhulu ukuthi umphakathi namakhansela wethu asikhombe ukuthi ukuphi lapho singasiza khona.
siletha ke bona laba abangaphakathi ejele, siletha nalabo ababhizi ngesigwebo sabo in the correctional community corrections section, laba bakwi parole nabo siyabaletha bazosiza. Phakathi kobe kuzokwethulwa inyama, amaqanda nokunye ke okuvela emafamu angaphansi kwamajele kuleli. Omunye oyisisulu seyikhukhula okhosela endaweni yomuholi webandla lokwaShembe uNyazi Mzinyathi ithimba elikhulumisane naye uvezeke ukuthi selokhu kwehla lo mshophi baphela ke impilo yokushintsha indawo abakhosela kuzo njengoba ke beqalela isikhathi kanti bakhathazekile ngalokhu njengoba ke kuphazamisa abantwana. Kona akusiphathi kahle ngoba phela njoba ngisho nje ngithi mina sesidlalile lezi indawo eziningi kodwa besiphatheke kahle kona kodwa ayikho into ongathi ikuphethe kahle ungahlali ekhaya lakho, ungahlali nabantwana bakho, ungahlukane nomndeni wakho. Uyazi ukuthi kube khona inkinga yokuthi kuhle ukuhlala nezingane zakho endaweni yakho ngoba izingane ziyayazi into efanele ziyenze ikhaya nekhaya. Ingane iyasazi isifundo sakho ukuthi kufundwa kanjani. Manje lana izingane zihlangahlangene, ingane noma ngakuthibi kade inawo umqondo wasekhaya kodwa mama isifica enye ingane evela kwelinye ikhaya. Sekuyashayisana nje, usakwazi ukutshela ingane yakho ukuthi ayenze njani ngendlela ofundisa ngayo ekhaya lakho. Kunzima kona ukuhlala singenawo amakhaya. Zintathu sezizonke izikhungo ezinikelelwe kule ndawo kanti ke bathi ke ayafika amathimba kahulumeni ikakhulukazi ke ithimba lokwakhiwa kwezindlu njengoba ke lafika lababhalisa nokubenza babe nenhlansi yethemba ukuthi ke kungesikhathi esingengakanani bazobe sibephumile kulezi zikhungo. Bathi ke njengoba sekuyisikhathi sobusika bayafisa ke nokulekelelwa ngemishanguzo yokuvikela izifo ehambisana naso ke lesikhathi. Siyafisa kakhulu ukuthi mhlambe ngoba kuyabanda mhlambe benganezelela nezingubo zokulala ngoba kuyabanda ngalolu hlobo ukubanda kuzoba kukhulu kulokho mhlambe ke nokuthi nayikhona indlela ukuthi omunye bengasilekelela ngemithi yomkhuhlane namaphilisi singakuthokozela kakhulu lokho ngoba kuyabanda abanye baba nemikhuhlane. Eyindabeni zwa1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Bukela ke sithi shelele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba eyenze 1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Sekuntwela Ezansi Ngenkomfa kaKhongolose weshamthetho usize Esabakhubazekile OGWINI wezokuhlunyeleliswa kwezimilo welula isandla eMzinyathi. Uhlalo wenhlangano yabafundisi Somopo Religious Council ubheki ibuthelezi uthi ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane kanye nobugebengu endaweni yasemacekana babona kukuhle babamba inkonzo yesizwe lapho bekhulekele khona benxosa ukuthi kwehla lesihlava esesibahlalise lubhojozi kule ndawo. Ekhuluma neziko lesindaba umfundisi ubuthelezi uthi imkhuleko efana nalena bafisa ibanjwe iminyaka yonke ukukhuza isihlafa esibaphilisa kanzima. Ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane kanye nobugebengu endaweni yasemacekana kuholele ekutheni inhlangano yabafundisi Somopo Religious Council ibambe inkonzo yesizwe lapho bebekhulekela ukwehla kwezigameko ezibahlalise libhojozi kule ndawo. Ekhuluma neziko lezindaba usihlalo wenhlangano yabefundisi iSomopo Religious Council ubheki ibuthelezi uthi ukwanda kwalezi zigameko sekubenze bathatha isinqumo sokunxenxa umdala wezinsuku ukuba ngenelele. Siye sabona khona kunesidingo sokuthi sihlale phansi siqoqane ukuze sibe nomkhuleko wesizwe. Sibona isizwe sakithi sihlaseleka ama-drugs, ukungasebenzi nezinhlupho eziningi ezikhona nokugula. Sase sibonisana ukuthi abafundisi angamahlelo ahlukahlukeneyo sibuye sihlangane sibe nomthandazo ozohlanganisa isizwe sonke sakule ndawo kaSomopo. Siyabacela benzi bobubi abahlukumezi
ababulali siyabancenga abancenga inhliziyo bayeke uma kwehluleke exoxisaneni ababike kwabafanele babike kubo bahlanganiswe ikhuzwe lento ukuze abantu baqhubeke baphile kahle bahlalisane kahle. Omunye wabafundisi oyilungu lalenhlangano nongomunye wabagqugquzeli balomkhuleko uthi lo mthandazo ubaluleke kakhulu kule ndawo ngenxa yezimo umphakathi obhekene nazo okubalwa nentsha ecwile kwizidakamizwa bese yenza ubugebengu. Ezinye zezinto ezibonakala kulomphakathi sibona kunabantu abasha abaningi abacwile ezidakamizweni abagcina sebeholeleka ekuthenini bagcina sebenza ubugebengu ngenxa yalezi zidakamizwa. Sifisa ukucela kakhulu kuNkulunkulu ukuthi azongenelela kulabo abantu abasha bakulesi sizwe ukuthi baqhele kakhulu ekudleni idakamizwa ukuze kuzoholela ekuthenini ubugebengu behle ngoba ubugebengu obuningi sikubonayo sibona bungabantu abasha kakhulu abagxile kubo lobo bugebengu okwenza ukuthi mhlambe bangene idakamizweni bese beholeleka ebugebengweni. Induna yesigodi sasemacekana ithi nabo bengubuholi bomdabu basukumele phezulu kuba babe yingxenye lomkhuleko ngoba bebona ukuthi uhulumeni uyehluleka kanjalo namaphoyisa ngakho sebethemba ukuthi imkhuleko efana nalena ingadlala indima ekwehliseni lezi zigameko ezibaphilisa kanzima emphakathini. Ikhona izinto ezenzekayo isizwe sonke not kwaSomopho kuphela. Obona ukuthi cha uhulumeni uyehluleka amaphoyisa ayehluleka nathi siyehluleka usibona ukuthi ukhona oyedwa ongehluleka kuNkulunkulu. So njengengceke zenkosi ke bakwazi ukuthi bekhuleke bexhumana noNkulunkulu. So siyafisa ngikhulumena ngathi siyafisa mhlambe unyaka nonyaka zenzeke izinkonzo besikhulekise thina singabaholi nomphakathi nesizwe sonke abantu sebezilwanyana ngani yami abantu asenabo kubulawa izingane ungazi uzenzeni kubulawa abantu besifazane ungazi ukuthi benzeni ngehluke sibi kabi njengamanje inkinga esinandi la esizweni senkosi yakwaSomopho kungenelwa abantu ekusuku uthatha ama TV thatha yonke into ekhona endlini uyabona isasaphephile lo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemacekana. Kukhunjulwe uqweqo lentatheli yabambi iqhaza elikhulu ngesikhathi zengcindezelo uKhaba Mkhize wadlula emhlabeni namava amakhulu nowayebhala kakhulu ngodlame lwezepolitiki olwenzeka ngesikhathi esedlulile kanti wahlabana ngokuhlonishwa ngendondo yesiliva ebizwa ngeOrder of Ikhamanga ngeqhaza alibamba. Lokhu kwenzeka emcimbini obuhlelo umnyango wezamaciko amagugu kanye nezemidlalo kwaZulu-Natal obubanjelwe eMsunduzi Museum eMgungundlovu. Kuhlonishwe owabe ewuqeqe lentatheli uKhaba Mkhize emcimbini obubanjelwe kwisigcini magugu iMsunduzi Museum eMgungundlovu. Omnyango wezamaciko nezemidlalo kwaZulu-Natal uthe Mkhize wayibamba ishisa ngesikhathi sobandlululo. Namhlanje nake sibona ukuthi asike sigxile kakhulu empilweni kaBaba uKhaba Mkhize nemisebenzi yakhe ayenza as i-journalist nomsebenzi yakhe ayenza as umuntu owekhuthaza kakhulu uxolo emphakathini wakwaZulu-Natal and in South Africa nje njengoba sazi ukuthi ngesikhathi ayesebenza ngaso kwakuyisikhathi lesi sodlame eMaritzburg kakhulukazi siyazi futhi ukuthi wasebenza kakhulu ukusebenzisa iqhaza lakhe kwezokuxhumana iqhaza lakhe kwezikamabonakude iqhaza lakhe ezumbhali kumaphephandaba ukuthi akhuthaze ukuthi abantu babuyisane ukuze sakhe izwe lethu siye phambili. Owayesebenza eduze kwakhe uMkhize uMazwi Msimang uthe kade ayilifisa lolu suku impela empilweni enginayo ngangilifisa kabi ngingathembi nokuthemba ukuthi loze lifike lufikile namhlanje kuthe nje cosololo emphefumulweni wami nasenhlizweni yami ukuthi namhlanje sikwazi ukuthi siphakamise igama likaKhaba liye phezulu njengomuntu owaba negalelo elikhulu empilweni zabantu ikakhulukazi la eMaritzburg. Enye yamadodakazi akhe uMkhize uNobuntu Mkhize uthe bajabulile kakhulu ngokuhlonishwa kukababa wabo.
Sisizwa sijabulile kakhulu thina okhabazela ogcwabe ongunisi sithi nje siyabonga ubaba wayebathanda abantu uthanda iprovince yase KZN and nje ekholelwa kakhulu kwispirit sesixaxa beach esisho ukuthi enene abantu kumele basebenze babambisane futhi nokuthi njena ubuntu abande ezweni namhlanje nje ngijabule kakhulu ukuthi mangibona abantu bekhumbula umsebenzi wakhe and naye nje baseshile nje ngo2016 it's been 6 years but namhlanje ngathi spirit sakhe spirit sobuntu spirit sakhaba mkhize ngathi sivukile sithi siyabonga kakhulu to Department of Arts and Culture ne KZN Archives. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisimgungundlovu. Owesifazane wasenzala abantu kwaMbonambe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ufikile Mngadi uthi uphatheke kabi ngokwenzeka kumntwana wakhe ofunda kwisikhungo semfundo ephakeme iUniversity of Johannesburg eGoli njengoba ezovalelwa ukuba ngakwazi ukugodwa ngesikhathi samaholide ngenxa yokukweleta abendawo yokuhlala abafundi imali elinganiselwe ku22,770 elandisa ithimba lezindaba le1KZNTV uMngadi uveze ukuthi lenkingi idalwa ukuthi umntwana wakhe akazange alithole usizo lwemali yesikhwama esisiza abafundi phecelezi NSFAS kanti nabo baphila ngemali esibonelelo sikahulumeni. Owesifazane wasenzala abantu kwaMbonambe ngaphandle kwedolobha iRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ufikile Mngadi ongunina womntwana ofunda kwisikhungo semfundo ephakeme iUniversity of Johannesburg eGoli uzwakalisa ukukhathazeka kwakhe njengoba le ngane yakhe ikweleta indawo yokuhlala abafundi imali kwazise akazange akwazi ukuthola usizo lwesikhwama esisiza abafundi phecelezi iNSFAS. Lo mzali unxusa noma ubani ongamsiza ekutheni umntwana wakhe akwazi ukukhokha le mali njengoba yena engasebenzi futhi esiphilisa ngemali esibonelelo sikahulumeni. Kanti nomfundi usethole izindaba zokuthi angasangakwazi ukugoduka ezekhaya ngesikhathi samaholide. Ngabuya ngahlala ngokubuka ingane lokhu ngithumela ama message nezinto ezimelwa iRes la efunda khona eUJ ngesimo sokuthi awuthola ngoNSFAS yawu applyela babuye wa declare bathi ba applyanga kahle ayifanele uqale phansi ngonyaka lolandelayo isikole sanginika into ethi sizokwazi ukumgcina ngoba NSFAS uya backpay kodwa iRes ikhomba ukuthi ayibambisene nesikole yona email eceleni idinga ukukhokhelwa osekunzima kakhulu ongenze ngisukume ngekwa1KZN into ethi ngeke ikwazi ukuphuma eRes ingakhokhile isikweletu ngoba fanele mabephuma behambe nazo zonke into zabo bebuye nazo masibebuye. Lo mzali uthi wonke amathemba abo njengomndeni alele kulomntwana owenza unyaka wokuqala kulesi sikhungo esisegoli. Sengibhlungu kakhulu akusafiki ngisho ubuthongo ngoba bengithemba isimeni engikhule ngaso ngoba umuntu eze kathola ungafundi ngikhule ngomuntu ongenabo abazali okhuliswa abantu ababezihlobo nabazali bethu so mangabe nengane yami iphelelwa ikusasa kade sengithembele kuyo ukuthi impilo yami izoshintsha ngibhlungu kakhulu. Imali ayikweletayo njenga abangithumele yona ka5 months 22,770 ibhili abangithumele yona. Kuthi into abakhulumela umnyango wezemfundo ephakeme bayalela ukuba isikhungo kanye nebesikhwama kube yibona abangenelelayo kulolu daba. Kanti ithimba lesindaba le1KZNTV libe selithinta bendawo yokuhlala okumnumzane Cassius Magagula obhekelela izindaba ezithinta abafundi noveza ukuthi angeke bavinjwe abafundi ukuba bagoduke kodwa kumele bachaze isimo sabo nokuthi bazoyikhokha kanjani imali abayikweleta le ndawo yokuhlala. Mbukele sithi shelele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indaba ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezitheza amaphambili osukwini lanamuhla. Sekuntwela Ezansi Ngenkomfa kaKhongolose weshamthetho usize Esabakhubazekile OGWINI wezokuhlunyeleliswa kwesimilo welula isandla emzinyathi. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu16.5 emaqhathaniswa nedola laseMelika
libo 19.67 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libo 16.88 cent maqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza 1,834 US dollars 74 cent i-ounce, kutshwele ongahloziwe ube 114 US dollars 13 cent umphongolo. Mbukeli kasibheke engosini yezemidlalo. Izinkundla zaseSoweto kuyi-Kaizer Chiefs kanye ne-Orlando Pirates zethula abadlali abasha osukwini lwayizolo ngaphambi kokuba kuqale isizini entsha ye-DStv Premiership. Izibofana zona zethula uKamahelo Mahlatsi, uLehlo Khonolo Matlo, uDylan Solomon abasuka kwiSwallows FC, uSiyabonga Sithebe osuka kuMaZulu FC kanye noMduduzi Shabalala osuka eqenjini le-Kaizer Chiefs le-MDC. Kanti ezimnyama zona zimemezele uMichael Tim osuka kwiMarumo Gallants, uAzola Matrosi, uEvanga abasuka kwiChipa United kanye noEvident Mahopa osuka kwiBaroka FC. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli ziyaguqala bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba ziphele kuphela isikhathi, nisale kahle.